uvele nje lapha ku-expose kwenye audience yabantu. So uKhuzani kulula usaziwa ngisho abantu abangathanda umaskandi kuphela, hayi asho abantu bababhinqa kuphela, usaziwa uSouth Africa yonke uKhuzani. 2 nayi bar 1 chocolate, sawazi chocolate wenye inkampani enkulu la eSouth Africa, uyi-ambassador yakhona manje. So uKhuzani kulokho mhlawumbe engangenza imali ngalokho ukuthi vele uyi-ambassador yakhona, engangenza imali, but ekugcineni kodwa lokho kuyamkhulisa as i-brand, yakhula as i-brand, because Standard Bank abantu baningi abambonayo lapha Standard Bank bebengamazi, bar 1 baningi kakhulu abambonayo bebengamazi. Lokhu uKhuzani kumvulela i-agency yakuchaza mbukele Perfect TV lapha emakhaya, ngiyanimukela igama nguShephado kaManqele. Ngidabuka le phansi kwahlabisa empembeni kwathambele nje kwahlabela imzondayo, ila ngibuya khona ke madoda amakhulu. Ngithi nginimikele nonke, nginibingelele, ngibonga isikhathi senu ukuthi nizobe nathi la bafowethu. Namhlanje nginiphathele indaba, yazi nabahleli kanje bahleli la, so nginiphathele indaba nje ethe zenzeka kumaskandi. Namhlanje ngithe ngiphathe okuhle kodwa bafethu, mhlawumbe nabanye abafowethu abasafika endimeni bazosika iphethini. Ngithi nje bafethu hayi angisume nokubonga nokuvuma, ngithi bafethu asinikeni amalungelo ayo lensizwa kaMpungosi abathi indlamlenze ensizweni, indlamlenze naseyintombini uKhuzani for kaMpungosi. Hayi bafethu uyawazi umsebenzi wakhe. Ayabona amakhuma ngemarketing nokuvikela ibrand nokukhulisa ibrand Khuzani. uKhuzani bafethu ibrand yakhe bafethu uyayazi uyikhulisa, and futhi imarketing umsebenzi wakhe uyawumarketa ngalendlela. Lokho kuwufakazi izinto ezenzakalayo, simbonile izinto ezenzakalayo achieveayo njengamanje. uKhuzani ubuke manje indlela aqashwa ngayo, akasaqashwa la okujwayele khona usibone wonke umculo kamaskando, ujalo kuba yena kuphela umculo kamaskando lapho. So uKhuzani bafethu uyi-understand kakhulu imarketing, ibrand yakhe esebenzela bafethu uyayideserve, and futhi kusekude kakhulu. Ukugqiba la mgodi awufuna ukugqiba la mgodi, ufuna kusetshenzwe bafethu. So uKhuzani mina ngiyamvuma kwi-marketing nebrand yakhe bafethu uyayisebenzela and uyayikhulisa usuku nosuku. Sibonile kwi-Soweto magazine ukuvela nje kwi-cover page yalapha umculo wamaskandi uvele nje lapha ku-expose kwenye audience yabantu. So uKhuzani kulula usaziwa ngisho abantu abangathanda umaskandi kuphela, hayi asho abantu bababhinqa kuphela, usaziwa uSouth Africa yonke uKhuzani. 2 nayi bar 1 chocolate, sawazi chocolate wenye inkampani enkulu la eSouth Africa, uyi-ambassador yakhona manje. So uKhuzani kulokho mhlawumbe engangenza imali ngalokho ukuthi vele uyi-ambassador yakhona, engangenza imali, but ekugcineni kodwa lokho kuyamkhulisa as i-brand, yakhula as i-brand, because Standard Bank abantu baningi abambonayo lapha Standard Bank bebengamazi, bar 1 baningi kakhulu abambonayo bebengamazi. Lokhu uKhuzani kumvulela i-agency yakuchaza ukuthi uKhuzani akaseyena owethu mabhinqa kodwa sengowe-South Africa yonke. Inhle kakhulu into eyenziwa uKhuzani for kaMpungosi bafethu. Ngithi marketing hayi umpetha bhuti omdala, brand yakho mfethu iyakhula, and futhi ngisakufisela inhlahla ngathi ngalokho iqhubeka ikhule njalo. Last weekend sibonile performer i-ICC ku-Simon Mabhunu Awards, bekuyena kuphela umculo wamaskandi futhi obekhona lapho. Uyabona njalo ukuthi uKhuzani indawo eseperforma kuzo sekujwayele ukuba uyena kuphela umculo, seperforma ama-event amakhulu ukuba yena kuphela umculo wamaskandi okhona lapho, uyena kuphela umculo wamaskandi oqashwe kulapho ukuthi ezoperforma. Lokho kuchaza ukuthini ngebrand? Anibona ukuthi uKhuzani vele ngokwe-marketing nomculo wakhe vele kula kumaskandi bafethu. Asivumeni nje sinike amalungelo akho ukuthi ndlamlenze mfethu, ngiyakuvuma mina ibrand yakho mfethu iyakhula, i-marketing uyiphethe bhuti omdala. Hayi 10 year anniversary ye-EFF nibonile kwenzakaleni. Only 2 maskandi artists abelapha, only 2. Ubaba uwashela emhlophe naye okugudi kakhulu kwi-marketing. Ubaba uwashela emhlophe izinto azenzayo zinkulu kakhulu for izinto thina singajwayele indimeni yethu. 2 indlamlenze bikhona, indlamlenze bikhona lapha e-F&B.
ishelana inkundla no Ringo Madlingozi no Big Zulu no Uncle Vini no bani bebaningi kakhulu. So chaza ukuthi uKhuzani lento engisho ukuthi uma ubuka uKhuzani esikhathi esiningi akasaperform la okuthiwa khona kuzophuma uKhuzani engene omunye ubani wamaskandi. So jalo kuba uKhuzani kuphela umela amabhinqa. Lokho kuchaza ukuthini ngomusic wakhe, kuchaza ukuthi umusic wakhe usisabalele kakhulu. Uyabona abanibona la ama 1 million views ko YouTube kaKhuzani ncane kakhulu asazoku-achieve ngendlela ibrand yakhe ekhula ngakhona, ngendlela ibrand yakhe naye ayikhulisa ngakhona futhi ayinakekela ehloniphe. Usazoshaya ungaphezulu kwalokho yana, but i-hard work bafethu akukho mlinga akukho lutho. uKhuzani esebenzela ibrand yakhe. Yabo masibona opicnic lapha nenziwa uKhuzani ukuthi ubiza bonke abaculi, but ekugcineni kuvelela uba uKhuzani kuzazi ukuthi even kaKhuzani uyakhula again as ibrand. Ebiza bonke abaculi base South Africa labakhona waDasteka ukhona aka ukhona oCasper. Lokho kuyachaza ukuthi ibrand kaKhuzani iyakhula. Lento engisho ukuthi masibiza imarketing sibuza ukuphatha kwebrand, ubiza ukukhula kwebrand ngesivinini kaKhuzani for Mapungos. 2 mfoka Nondindwa Dlubheka. Ndoda ngathi siwenza kakhulu manje. Le ndoda sivele uthi mayihalela ivuke kusenithi yazi ngihalela ukuthenga itekisi. Ivele ivuke yakathothi odenti quantum. Yenza kakhulu. Thina sithanda umaskandi, thina singabalandeli bamaskandi sayithanda into enjeya. Ayikho thina into esiyithanda njengokubona abaculi bethu bephumelela benza izinto ezinhle kakhulu. Cause ekugcineni asithanda ukubona umculo wethu sithi sewaphupha, sithanda ukubona into enje. Sibonela uDlubheka aqala unyaka ushilo ukuthi lezi zinto zama event vele akaqasha kunetiye wathwathi ngeke sa perform angazi kanjani. But ukukhombisa ukuthi umculo wakho monga investor ngendlela bafethu ikhona imali kumaskandi. Ikhona imali kumaskandi. Na ngikhuzana nje ngunyanyavu lemoto. Khona lokho evikeni edlule. Na uDlubheka uneplaza. Ade ecula phambi kwethu la uneplaza. Ukuba neplaza nje kukodwa iachievement leyo. And izinto esizithandayo thina ukuyibona la. So nje uDlubheka into ayenzile inhle kakhulu. Angiphathi ke amatekisi. Enye futhi i-investment akayenzayo ukukhulisa ibrand yakhe. Kodwa nje ngithi mina isicelo sami mfethu mayigcina ifile le message ungayeki mfethu ukucula. Mhlawumbe ukuperform ungayeki kodwa nje umculo wakho mfethu muhle kakhulu sawuthokozela thina. Ungawuyeki ke wona. Iyona into esicela ukuthi ungasiyekini mfethu. Siyacela mfoka Nondindwa. Kodwa nje bafethu all of all muhle umsebenzi kaKhuzani ngiyawuthanda kakhulu. Ngifuna ama brand ethu ekhule kanje. Sifuna umaskandi ungene lapho bekuthiwa khona ubungangeni la ko FNB la ko Simon Mabhunu Awards ICC uKhuzani engene. Zonke izindawo aseperforma ukuthi uKhuzani sifuna omaskandi bengene. Siyabona futhi bakhona abanye ababenza izinto ezinhle kanje. Siyabona uSijavu nokufaka abaculi bamaskandi. Sibonile lapho kwialbum yakhe ukhona umzukulu, ukhona uDuma kahle, khona ubaba uShwi. So siyayifuna nje ukuyibona bafethu. Siyafuna ukubona umaskandi uperform endaweni ezinkulu. So bafethu asisebenzeni kanzima odake. Konke wangisho ungayibuza indlamlezi mawuthi ukhona okehlala yena uzokutshela ukuthi hayi akukho mlingo ukusebenza kanzima. So nathi bafethu wonke umculo safuna ukuyenza lento le asisebenzeni kanzima. Sibukeni koKhuzani abazibonela ezinhle bafethu nabanye abakhona endimeni. Sithi nje thina siyi Perfect TV aphinde sihlangana next time ngithi nje mina nje